abanye ba-challenge kokunye, abanye ba-challenge kokunye. Sometimes siyadinga ukuthi masibhekene nezimo siye kuNkulunkulu sizwe futhi ukuthi uNkulunkulu utheni concerning those situations esibhekene nawo. Uyabona lento yokuthi we don't pray about things yiyo nje sengasifeli sometimes. Tell your neighbor, rely on God's knowledge. See uNkulunkulu. Dani ngibhekeni. Ungakabuzi ukuthi umakhelwane uthini uNkulunkulu. Ungakayi ayibazane ngibhekeni. Ungakayi bangani bakho endiku association wakho uyofuna advice. Uthini uNkulunkulu? This is the God's word, angithi? This is the God's word. Nasi simo. Uthini uNkulunkulu concerning the matter? After that, now you go in prayer. Uyothi uthe ezweni lakho. Now uNkulunkulu uyawazi amazwi akhe, uyawahlonipha, uyawamela. Uyothi uthene ezweni lakho. Awuyukuvuma ubunyawo lwethu ushelele. Uthene ezweni lakho siyinhlamvu yeso lakho. Uthene ezweni lakho ngeke uzusishiye. Uyakhuluma. Uthembeni. Kodwa kuzama. UPaul wabhala wathi nganquma enhlizweni yami ukuthi akukho okunye engisakwazi ngaphandle kukaJesu ebethelwe.